Shembe ekhaya Peter Marisburg. Ngicela uShembe bengakimi ngikhuluma indaba yakhe. Sibonge umumenyo osukwini lesabathe ngathi uShembe ngathokoza ngokuguqa kwethu lapha. Mhlawumbe ebakhumbule nobaba basizala laba ekhona. Amacala abo nawo agezwe ngathi. Ngo-2020 ngo-December nje kanje ekhaya bangifonela ugogo athi umfowenu angimboni ebaleni kuthiwa akekho nje sekuphela u2 days awumfuni ngile eKapa uthi awumfuni uthi angifuna umuntu esekhaya naye usekhaya ngifonela abangani bakhe bathi hayi asimazi bekunebash kodwa ensuku nje edlule mhlawumbe bekhona awukufonela abantu abebekhona mhlawumbe bazobahambe naye ngifuna inamba yomuntu obekhona bese ethi mina lo engikhuluma naye umuntu enginaye inamba yakhe bese engozini kwibash angazi noma uzokusiza yini ngiyabona abantu bayaposta rest in peace bayaposta futhi get well soon ngithi hayi owakwethu akekho lapho ngabe nje semfoneliwe nalento yebash ayikho enhlizweni yami ngithi ayikulungile ngiyifonele le ndoda ithi hayi benginaye emotweni kodwa ngimbonile nje emile phansi ngithi awume yiphi imoto obukuyona naye athi ayona phela le benengozi benginaye kodwa mina bese ngithwele ngifaka ambulance yena ubemele so angazi uhambe ngayiphi ambulance ngizokubuzela kuma abuza uma wakhe bese ngiyafona futhi athi hayi uma uthi ubonile esibhedlela ehleli emabhentshini ubezihambela akazi ukuthi kanjani kuba akaboni ngicela ukukhuluma indaba kaShembe yakithi ebese ngiyabafonela ekhaya ngithi hayi kuthiwa usesibhedlela bese ngube khona kuleya moto eyingozi kodwa ubezihambela ke esibhedlela futhi nasesibhedlela ubonakala nje ehlalele right bathubeka ekhaya baphuthuma esibhedlela basuka baye esibhedlela ngokuthi kodwa sebephethe impahla ukuthi ayishutha akabuyanga ngoba mhlawumbe bengenayo umuntu ozomdischarge baphethe impahla bazomdischarge bese bebuya naye mabefika bathi nurse hayi bafike nje bambuze ngegama bambuze ngegama ukuthi sifuna ulwazi wakaShembe bamthole futhi ngegama ngoba bathi hayi ufikile wazibhalisa yena ube kahle nje uthinteke kancane kodwa uthe mesehle nje wasetshengisa ukuthi uyaphazamiseka kancane sase ke simfaka kwikhoma senza ama-scan sathola ukuthi ekhanda ushayekile kule ngozi ekhanda unegazi elikhona kuzofanele solidrain yona nto abayishoke leyo ingithusekele ngoba uma unegazi ekhanda izinto ezenzeka kanjalo into umuntu nje one-stroke kukhulu into efanayo exactly kanjalo bese ehambe bethi bazomusa esibhedlela eThekwini
ekhaya badumala ukuthi cha shuthi lo muntu ushayeke kakhulu kunalokho ebesitshelwa kona. Ngiyakhumbula ngalezansuku ngangikhona le Kapa Res ngathi ngiyabheka insizwe esijwayele ukuthi sihlangane nazo umthandazo kwase ku December sisemakhaya. Ngangiubamba ngedwa sekuseni ngubambe ngedwa ntambama ngangalicuphi washo ngalezansuku ngangiubamba nje isikhathi ngangisibheka kube isona ngiubambe noma ngaba kusona futhi makuthatha ubambe ngangiubamba ngo5 ngo6 ngiphinde umunye futhi. Sahamba isikhathi waye esibhedlela walula waye esibhedlela bayenza operation ngoNyazi Lwezulu yaphumelela uyaphila akanankinga usawe yena nje lowayo yena. Into emangaza ukuthi kule yangozi emotweni aye kuyona abantu abathathu leyangozi yenzeke ebusuku bathi mhlawumbe kwaku2 ya ku3 abantu abathathu ngo4 kwasekukhanya amakhandlela emakubo abayanga esibhedlela baphelela lapha emgaqweni kwasekukhanya amakhandlela. Omunye nje umakhelwane wangaphesheya kwasekhaya ekhaya bavuke ukhala ngaphesheya bawela bayakhalisa khona batshela ukuthi bamshindile umuntu kanti lesidumbu esikhalelwayo ubehlele eceleni kwaso. Kodwa ngoShembe waphila uNyazi Lwezulu. Ngangimbiza uShembe ngingedwa ngithi nasekhaya bambize. Kulezansuku mhlawumbe okwamasonto amathathu ngihlale ngizibuza ukuthi yini nje manginje engenza ukuthi umthandazo wami ungafiki kuShembe bese ngiyayilungisa. Ngithi mhlawumbe yini engicabangayo engenza ukuthi uShembe mawufika umthandazo wami awubuyisele eceleni angawunaki bese ngiyayilungisa lento bese ngiyabonga ngoba kushuthi umthandazo wami wafika kuShembe ngalezo nsuku umfowethu waphila. Kodwa angazi noma namanje ngisayenza lento ukuthi ngizibheke nje mina ukuthi yini engangikhatha noShembe ngoba yenze kuShembe simkhumbula uma siso sizini kanti ngezinye insuku zokunama siyalithuka igama lakhe ngokwenza kwethu. Engathi uShembe angahambela kumina mhlawumbe nawe futhi hambele kwena uhlala uzibheke ukuthi njengobunje njengoba usesabathini njengoba uzophuma njengoba uzokwenzani yini mhlawumbe engenza ukuthi umthandazo wakho ungafiki kuShembe yini engenza umthandazo wakho ukuthi ungaphenduleki yini engenza ukuthi mangifa manje ngingayi le kufanele uShembe athi usibizela khona. Nami ngiphakama nje ngalawo mazi ukuthi engathi uShembe ngahlala ehambela kuthina njalo izwi lakhe kube lona esiphila ngalo kungabi ukuthi siyalikhuluma siyalibabaza kodwa asilugcini ngoba singambabaza uShembe futhi uShembe ngeke ayeke ukwenza imisebenzi emikhulu ngoba sithi asibuke mhlawumbe sikhulume ngayo kodwa uma singakwenzi lokho akushoyo kuthina somgcina la bese lekiwa khona sibe nenkinga bese bamangala abantu ukuthi uma izinkolo zifana uma izinkolo zingafani sithi lethi inkulu pho kwenziwa yini siphelele la bephelela khona. Engathi uShembe ngasikhumbula siyintsha siqoqe manje ukuhamba kwethu sikhuzeke engathi umuntu uma engikhuza bese ngithi hayi nami ngiyawazi WhatsApp wakhe nami nginamafayila akhe sisho kanjalo ngoba uma uShembe esehambela kumina mhlawumbe ngosuku lokugcina ngeke aze ngibuze ngefayila kaMswele ngithi ngiyayazi noma ngikhuza uyongibuza ngeyami ukuthi ngoba ubukhuzwa nje inkosi busemizweni.